Izibongo zikaMzilikazi kaMashobana. Umkhatshwa wozimangele okhatshwe ngezinde izinyawo nangezimfushanyana. Umkhatshwa wozimangele uMzilikazi kaMashobana inkubane abayihlabe ngamanxeba abamkhule ngenyawo imfushanyana nezimaqhulwana. Inyanga bathe bethi ifile kwaZulu kanti siyethwese ethwese ngonyokana kaMpeyana. Ubanda balubanda balushiya uZulu unyama yentini yawuzimangele unkomo zavula inqaba ngeyimpondo ngoba zavula ingoma zahamba. Untshwintshwintshi kaNoyanda Nondaba, uNkone evele ngobuso emdibini, yala ukudla umlenze kwaBulawayo. Inyathi emnyama iyajama kwathi amadoda amadala ashoqelana, isiyedla sibukhali esikaMashobana, umzaca omnyama kaMashobana, wanqanda inkomo nabantu, wathi utshani bude busemahalihali, kabushi nabushi bothi mhla kushayo, yoshaya nemitshayo amadoda, inkosi yaba nguSimayedwa njengelanga, amanye amakhosi emi ngokuhlanganyela, impi yaphuma ngentunja yomkhonto kaSongobe. Ingulumbaqa uMasinda ngokuthumbela, Owathi komashubane kosinda abanenyawo zokuzibalekela ngoba kuyoba nzima mhla waleyo mini kobasingethe bencelisa nabakhulelweyo. Impunzi yavuka ekwenweni indwandwe lasaba nokuyilandela. Inkwenkwezi yakhanya endlebeni yendlovu kwathi amakhosi ayibikelana. Intshesha nyomvana ukhozi olumaphiko abanzi inyoni kasigunyana ogodle ekhwapheni bafihla abantwana emabeleni abadala bosinda ngokuzibalekela umkhatsho ukhababa kayihlo ukhabeze ekhaya umkhatsho uzimangalela izulu laduma obala umntungu wasibukula itshente linemali bajela nakulisibelela inkosi yakithi yaphuma emangweni kamkhesa wandlovu ilayoni ngoba iyithulani mazulu ake niyilondoloze ikhabe limile lodwa entumbane amanye amele iqoqo legwana kwazulu ikhabe lamile emangweni kodwa walibanda iminyaka nyakanyakana kophela kuba ubandani ngululu kaSiphahla ozizwe zonke zihlaba yena ezongakaligubi kugoba bezizweni kuqamsila sakithi kozulu sijike siya phezulu abanye bejike phansi bevana olumambala siphahlo lwadla abantu ezansi lubazimula thole womkhonto osanda ukulolwa nyawo kwalikhangelwa olukhangelayo uyazibambelela zizala zitha zasendulo wena kansele kandaba endaba lukhulu otsho baningangoyisa umashobana tu.